Kusika kwamanyana uma bebancane bapolisi nam ngihlele uvalweni ukuba usingo angafinyeleli kumina badakulwa kwishibithwa bekhumbuthwa umphambili engabona basukamanga nami ithike ngayizizenze bakwenze zenzo zobumnyama bashuzela itsheni eshisayo kulapho behlulwa ukuzilawula uhananada kakhulu ngombono bangonjengende ukufa kwezinyane befunga bakwazi ngeziqu zamaqaphela wena uyinzwa engabonwa ephila isiqu umzimba ephilayo igama lakho ayikuthanda Somebody.